Ngicela ukuthi nginibekele namukele kuzonke izindawo la kuzofika khona le video. Mabwe uqala ngona kule channel qinisekisa uzogcina usubscribe uzothola zonke izinto esiyiphostayo kuyona ke le channel. Ulinde ukuthi avele ngolesibili enkantolo yemantshi eseshow umsakazi woKhoziFM uZimiphi Zimdolabiyela. Lokhu kuze emva kokuthi lo msakazi athunyelwe amasamanisi ambizela kule nkantolo ngasekuqaleni kwenyanga edlule. Ukuvela kwakhe enkantolo kumela nezibhamu okuthiwa zathola ngamaphoyisa emzini wakhe okuyole ndawo ngo-2020. Phakathi kwalezo bhamu kuthiwa kwakukhona ne-AK-47. Ngesikhathi enikwa amasamanisi amaphoyisa KwaZulu-Natal athi azobekwa icala noma-ke uzobekwa icala lokutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni, lezinhlamvu zesibhamu nelokuthola nempahla entshontshiwe, njengoba kwavela ukuthi nezinye izibhamu ezatholwa kwakhe zazebiwe komunye-ke umuzi ose-Richmond ngo-2016.